Nginibingelele phinde futhi nginamukele ababukela emakhaya laphana kwi-channel ehamba phambili Imfezeko Media. Lo khuluma njengamanje uyena uMfezeko Ntuthu Khumalo bathi iLasbona Magumera. Ngiphinde ngicela ukuthi makuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi lethu wenze sure ukuthi uyasubscribe wengane zakwethu ukuze njalo mangabe sifaka indaba ezihamba phambili kube wena ezizofikela kuwe kuqala. Wengane zakwethu indima yezemidlalo ye-television siphinde yagubuzela ife lemnyama ngokudlula emhlabeni komunye wabalingisi ebese besemkantsha ubomvu emkhakheni oBet Shestefe Mgube. Umufi wazakhela uduma ngokulingisa indawo kaSigegede emzini wezinsizwa nakwinhlapho kwimthunzini.com. Nababukeli bozalo bazomkhumbula njengoba-ke abeke vele kulo mdlalo emzini wezinsizwa ulandela abanye ozakwabo bangasekho emhlabeni abanjengoLroland Mqwebu owayengumkhize, uShedrack Ngema owayengumagubane, Bafana Mlangeni owayisidaka noWashington uSixolo owayengujwarha. Okhulumele umndeni kamufi uMsenti Mgube uthe-ke uShestefe ngonyaka we-77 udlule emhlabeni esekhaya esigodini sakaMadwahla kwajikijika emabomveni ngenxa yokuxinwa isifo sikashukela. Uthe umufi-ke wawesekhaya wabesephuthonyiswa esibhedlela esweni ngenxa yokuthi-ke wayengakwazi ukukhuluma. Eqhuba uMsenti uthe-ke umufi ushona nje ubese ebuyile esibhedlela futhi sekuphela amasonto amathathu angakwazi ukukhuluma. Uchaza ukuthi bagqame kudumo lengozi ngenxa yokuthi-ke ubengumxhumanisi wabantu bakaMgube futhi kunguye obehlala imihlangano yalomndeni. Ngaphandle kokulingisa umufi baziwa njengosomabhizinisi obedayisa izikomo nezimbuzi futhi eqashisa ngama-cold room nama-trailer. Umufi ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uMamfeka, abantwana abangu-11, abazukulu abangu-24 nodadewabo ababili. Uzofihla emathuneni asekhaya amabomveni eGreytown ngesonto. Abadinga imininingwane egcwele bangathintana noMswenti kwinamba ethi 079 151 9228. Ngiphinde 079 1519 288. Ngaza ukuthi zinjalo izindaba ezibuhlungu zokudlula emhlabeni la kuphana kwensizwa ebekade ivelele emdlaleni kamabona kude-ke ngathi umphefumulo wayo ungahamba ngokuthula laphana kanjalo nomndeni uye ududuzeke nakulesikhathi esinzima njengalesi. Nganza ukuthi mina ngiLasbona sengizibeka phansi izitambo kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelakho kwividiyo elandelayo. Kwakho subscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.